bayaphuza abefundisi bengagqokile sibona imilenze abefundisi sibona impambo zabefundisi abantwana bakaNkulunkulu abaphathi bemfihlakalo sibabona bekhophuza nemkhaba kwadukuza ayibonga inkosi haleluya imfihloni letholwe yilaba bantu inhloboni yamfihlo letholwe yilaba bantu haleluya abanye amasonto kulezi insuku bekubhindiwe kuyisimangaliso kuthiwa haleluya ayibonga inkosi haleluya mama babefundisi begqoka inhloko bheka kubuyephu endlini kaNkulunkulu ikhumba endlini kaThixo kwelikhumba ziyaphuza ayibonga inkosi haleluya konakele haleluya angazi noma bangcwele kwenza ukuthi mina ngakhishwa emoyeni mase ngibona ubuhlalo vele ngiyisiqubuka lethu ukuthi hayi ngakhishwa la haleluya mangibona isidwaba ngakhishwa la haleluya kuyabuhlungu usibone abantu okuthiwa bakhishliwe uyababona ngalolu usuku hayibo bayakhephuza befundisi hayibo imizimba yethu ithempeli kaNkulunkulu kuyihlazo usubona umhlane ubona umkhaba womfundisi ukuthi qasha ngoba eyethu imizimba ithempeli kaNkulunkulu haleluya ngishivangeli mina khuluma ngemfihlo okhulume ngayo ivangeli la izolo imfihlo wathi khona kuthina inkinga yethu siphethe gadalala siyesaba makhelwane siyophoxeka komakhelwane bethu hayi makhelwane uzombuka kanjani uma ngingasabonakali mina hayi ngizoya nje hayi ukuthi khonto ngizoyidla ngithayizwe inkosi inkundla ayibonga inkosi basethina bomama siyathanda ukuthamba kakhulu hayi kulungile wena hambisa wena senamilele likesi lapha kodwa mina ngiyi usuhlaleleni ke wena ngoba ikesi selihambile hlaleleni yini osehlalele ekhaya ngoba phela uyathokozisa amadimoni lapha kuyajatshula uhlalele ngoba hambi ekhona haleluya ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wasiza impilo yami ngelinye ilanga uyangisiza endleleni ayike bese lo sathane ubevale wafaka ingidi enkulu ukuthi ngeke ngibe kule nkonzo yabona eselima angithandi igama ukuthi ngithatha kancane kodwa ngiyalisho mase ngilisho kule ndoda esibhekene nayo uthi waba ngithatha kancane wena ongibheka kahle nje ayibonga inkosi ngihleli ngolesibili ngingamukela ukuthi angiye enkonzweni haleluya ngiyakwamukela inkosi yangiyi show 2 lokhala ucingo gogo sihamba ngesikhathi esinye sihamba kanjani bese ngilubeka udaba lami haleluya ngifela umzwela ngene kumoya niyazi basalwana angene kumoya umzwela angithi uyabona ulaka likamoya athi gogo siyahamba bona ngathi sithalesi siyahamba akusekho ukuhamba ibonga inkosi ngasukuma ngama nginyawo angazi noma isitsha ngaqhubeka ngayiwasha noma ngaqhubeka ngenza la ngenza khona ngamemeza ngezazi ngathi wema sengihamba njalo haleluya uNkulunkulu waphilisa sefohlile amazika bakhelene nami haleluya ngathi usefohlile haleluya sifohlile ngonyama isizwe sabaJuda wathi kuzombona uzofika ngane sithenga la uthi uyakhona ngahlala ngathula ngaqoqa ikhoma zami haleluya ngene ingane mawuhambi ngiyahamba mkhulu inkinga yami iyona yokuthi ngikhuthuze wonke umuntu la ekhaya haleluya ngiplane kahle inkonzo ngiplanele kahle futhi sengihamba la uyabona sengihamba ngisuka ukuthi ngiplanele le nkonzo ngiqedile kwaqhamuka nje into encane yathatha ngisisente belikhona la endlini yonke into kwasala mina ngedwa wasathi ngilala ngikhona ngibona nje ngila sengikhona ngila
Yabona imfihlo iyalwiswa. Hayi ngeke ngitshele nobaba izolo. Ngathi wathi baba uye noma wena uthule zakhe. Uye noma wena unoxhuku. Ngathi ubona uthule kamani ngene kithi sonke. Haleluya. Lungena kithi sokuyathusha. Uyazi khona umhlangano omsengezweni bazalwane. Sawenza le committee kamani ukahletshwa ke kodwa mala phela. Uyazi muhle bakhona isalukazi. Kaba khona isalukazi. Salukazi sigcina nje kancane into. Wakuhletshwa nje kulo mhlangano. Khulunywa nje ngendaba yenkonzo kamama. Uyakhumbula mangathi uthi impi yaqala lapho. Yaqala ke lapha impi. Uthi maye lo mama usebeqala nguJesu. Wathi usathane, wathi siplan into enkulu eqishiswe ngaphezulu kwaleli tende kwaplan indunduma. Ayibonga inkosi. Haleluya. Uyabona amaplan obona abantu abangakholwa. Mayakhe izwe yakhe nje. Ezinye iloli liphuma athuma amalo leqonde elinye beliphuma lithi khona izinto nje mkhoshosho yakhiwa idliphela ithi nya ike yakhiwa komunye umuzi omakhelwane yakhiwa yaphela yathi nya yathi iqathiwe nje wonke umuntu ethozile yavule hopha phezulu yasha yonke irufu yathoba ethi washo umoya wathi nganthola iloli lathuma esitolo lamashwa ngapha kwadayiswa bathenga la asiyakhi indlela siyezwini basalwane haleluya gcwele izulu la gcwele impi ayibonga inkosi gcwele impi haleluya gcwele impi haleluya ngiyakhipha abasali phambwa gcwele impi haleluya liwa yabona makuliwa kuliwe nje masifika kufiwe wesathane kufiwe makufiwa asifi thina siyagoduka haleluya sekhaya sophumula uthi umhlabane nokudala labakhethiwe nanoswe lapha bayohlala khona sebethokoza emva kwezinhlupheko. Izaga 14 haleluya. Kulesi nsuku kudingela umuntu wesifazane haleluya osoma. Uyabona la umi ngakhona umqini uthi qini kwase ukuthi khona omile la haleluya. Uyabona esikothini ngaphe kuso funa kwazeke ukuthi laba obala abakhela abamenywa nje ababonakali haleluya ngoba bayakhomba ithenya ingane Nkosi yami wema mhlase ngifuna ukukhola ngiyokhola kuleli badla likaGokuntuli. Uthi ngoba kwenze njani ke ngoba yini ngoba yini lokho kaGokuntuli yini uthi wena mama ufikele ekhaya amakholo akho niyahleba amakholo enu hleba ngisho umfundisi hleba ngisho uma nenza yonke into umhaweni bamhleba phambi kwesi ngane ingane zila le mara khanga mawethu bambhukusa phansi yabuka ingane yeza ngabikho lento yoma haleluya. Ayibonga inkosi ngiyakholwa ngisindisiwe ngithethelelo nje isono sidume kanjalo esithenga siqanjwe igama esithenga mangumale besizwe ukuthi asinalutho kodwa siyekile isono yonke into haleluya. Sidume nje ngokulahla isono ngakholwa kanjani uphethe isono bafundisi bayathola benza yonke into uthi uyahamba nje edrobheni athi umoya ngcwele awuye kwasibawu kuhle ngasehlathini nayi imoto yomfundisi ipakile lo mfundisi ugcwaliswi ngigcwale lithini izwi kuye haleluya. Ngithi hey uNkulunkulu wami lento engibonayo ngiyithanda haleluya ngoba umuntu obuka mfanisa yonke into. Ayibonga inkosi bese kuthiwa hayi laba basindisiwe. Ngithi phela akwazi ukukhona ungasindisiwe ungathethelelwa mhlawumbe phandle kwabafundisi kwabaseKorinte besibili
awa la ensindisweni. Ithi inyanga enkulu ephethe inyanga zonke ithi siyadideka ngoba laba bamasudu besibazi thina ngabantu abakholwayo mase beshaya imhlahla basidide ngoba izinto abazenzayo asizazi. Kushidoda enyanga nje kuzibona lenyanga engakazikholwe ithi siyadideka nanka amasudu phakathi kwethu. Ayibonge inkosi nanka amasudu ebonakala. Haleluya. Engenisa abantu abafileyo ethuthisa engenisa enza yonke into bazalana sibambele imfihlo. Leli badla esidinga la profetwa inkosikazi umama uMlambo isiyahamba emhlabeni. Haleluya. Wathi khona imandla elizayo. Sididekile njengoba udidekile mama. Sididekile sonke ukuthi moya umuntu usingenele. Kuthiwa singena amadimoni. Haleluya. Kwathandazwa sogcwala inhloko wasukuma umfundisi wethu wama ngenyawo wathi lalelani la ibandla leli akuyona into yokudlala ematende le akuyona into yokuhewula phansi ibandla leli akudlalwa la. Haleluya. Yini kanti inkosi letholo yithina yaqhamuka indoda angazi noma yehla ngesikebhe noma yageleza iyafika uthongathi yadlula iyafika yofika esitenga qathatha yadlula esitenga yanyukela phezulu kodoronkopho yanyukela kosakhamkhanya. Ayibonge inkosi kuthiwa nansi into eniyiphethe iphethwe le ndoda. Haleluya. Asifunde Izakha 14 ngimfundele ivesi yokuqala ungangifundele noma ngifunde. Haleluya. Owesifazane ohlakaniphileyo uyakha indlu yakhe kepha oyisula uyayidiliza ngezandla zakhe. Angiphindi ivesi yokuqala. Owesifazane ohlakaniphileyo bathi abanyokeleke uyakha indlu yakhe kepha oyisibula uyayidiliza ngezakhe isandla. Owesifazane ohlakaniphileyo ophethe imfihlo yasezulwini. Haleluya. Ongaphethe ipapa no 2 liter no 5 liter abeguka ekhothama. Haleluya. Kodwa ohlakaniphileyo oyedolweni. Ayibonge inkosi ithizwe inkosi ohlakaniphileyo ayisilimo sesule. Yazi osifazane isilimo njani thatha imali ngabe lokuthenga ukudla kwengane athathe le mali ayonika indoda yokwethuka umzwayo akhele nje amanzi empompini. Ayibonge inkosi kufakwe lapho ebhodleleni kufakwe izinto ezingamethishi ahamba khukhuse seshiya lapho 1000 selishiya ingane elambile phukuphuku sonkosikazi silima. Ayibonge inkosi ohlakaniphile kodwa uyayakha indlu yakhe ayakhe ngezakhe izandla akhe kuthi indoda ayikho yalomuzi kodwa kubonakala ngathi khona indoda ngoba khona umuntu wesifazane phakathi ohlakaniphile. Haleluya. Awukwazi ukuhlakanipha ngokwakho. Uhlakanipha ngoba unezwi likaNkulunkulu. Uhlakanipha ngoba uneJesu. Haleluya. Phambili nomzalo wami kulezi insuku siyakhona usindisiwe nami kanjani ngithi ibandla lakhe linegama elikhulu. Haleluya. Ibandla likaJesu. Bona balindele uJesu hayi wena. Na uthi yabona sisaza lezi zinto zikhona ziyohlala zikhona. Ngase ngithi mina siyayishiya ngoba senzelanga lutho. Lezo zinto okhuluma ngazo sayishiya senzanga lutho. Ngase ngisukuma ngiphuma ngihamba wathi konje silima wena ngathi sikhulu kabi mase kuphanjelwe nendaba
inganiselo mfelokazi. Hey, mfelokazi hamba ulima. Hey, adayisa amaxabiso zonke into. Kuhle ingane. Uhlakaniphile kodwa. Hayi uzophuma ngaphandle. Afuna abantu azohlekisana nabo. Uhlekani ngoba umyeni wakho usihambile uzohlekani. Yini ozoyihleka? Ayibonge Nkosi. Uzohleka noyini oyihlekani? Ngoba hleka nomyeni wakho osezwini. Ozoya kuyo uthi Nkosi nani ekhaya. Haleluya. Owesifazane ohlakaniphile. Silandela yena ke bazalwane. Silandela owesifazane ohlakaniphile. Uma ufika la utshela ukuthi cha njengoba sesikhuleke kangaka. Awuzama ukuthi ubishop mayengekho ubaba wenu ke sithi ugudla amaqele. Haleluya. Ukhohliswa nje idolo. Thothandaza. Haleluya. Uthi makahle izinto ukhumbula mawethu ehamba nestage ethi wena ufuna ukulingwa wena. Wena ifuna izimpi. Ufuna ukukholwa jethelelele. Makufika impilo uyayeka. Uyabuyeka ukukholwa. Ngoba kufika impilo emzini wakho. Suyeka ukukholwa. Sakuzela ingane iyaphikelele. Awusakholwa ngendaba lengane zelele. Wasingani ufuna wena lengane. Haleluya. Futhi azethi ingane zalo umhlobo. Ayiphuza umhlobo. Haleluya. Suyeka ukukholwa. Lengane izobona ngoba mani ikhulekele uthandaze. Uyizwe lemisisi kuyathandazwa mina ekhaya. Mama uyakholwa. Muzobuya ujikisa ingane wena. Izwe lasingane ivakeli lakho na. Ngoba lapha emakhaya siwathisha abazalwane. Angifuni uqamba manje sibhekiwe. Lezi ngane zethu ingakholwa. Siyasibhekile siyasibuka. Khona indlela wesinze khona. Khona indlela yithubulo. Haleluya. Siyabuka ingane. Uzwe ingane engakholwa ukuthi akuyimi mina nyanga. Ngoba lapha ekhaya ayisetshenziswa inyanga. Kuyathandazwa. Kusho ingane engakholwa. Ngoba yazi ukusintsho kuyathandazwa. Mawukhona izinto kuyathandazwa. Owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe. Wakhangisha umakhelwane ayakhe ibonge Nkosi. Akhangisha muva kwendlu nephambili. Owesifazane ohlakaniphile. Haleluya. Iyathothela indoda. Inika indawo yayo. Akhulume indoda engathi ukhuluma nomfana wakho. Noma ukhuluma nopopayi wakho. Haleluya. Kodwa thoba inkosi liyekhaya uthi baba ngizwile ngizobuya ngiphendule akuthi yeza amalanga bayafutha la uthi phendule nawe yisho yisho uthi baba ngizobuya ngiphendule sokhaya usithi uNkulunkulu ngifuna ukuphendula inkosi yami angifuni ukulimaza ivakeli enkosini yami naseyinganeni eyibukayo ngoba manje baba bakho nje phambi kwengane bhala wena kuthikeka wenze njani uthobe ngizwile baba ngizwile inkosi ekhaya. Haleluya. Ingane zazi ukuthi la ekhaya baba uyathothela mfazi ohlakaniphileyo uthobela umyeni wakhe. Hey bayaphendula umakoti kulezi zinsuku. Hey baphendula izimi indoda ihlahla nehlalo. Ihlahla nompheni ngaphindi ibonwe. Kuthiwa yashonaphi ngoba izothi yafika ngalesihlahleni. Haleluya. Yakuhlabela njalo. Fika ngalesihlahleni. Hlakubala ngalesihlahleni. Isithosho. Yebo mphephe. Ithi ndoda ngazi thosho. Uthosho la isihlahleni. Ithi yafika thathu isihlahleni sofika ngaso. Lofaka iringa ngazi nokuthi yini le. Kanti indoda le umnumzane wekhaya. Nkosi yakho. Ukuthi yenzeni inkosi. Inkosi yakho le. Manje abanye babuka lapho ko-generation. Thathiswana namadoda. Ayisuse le ndoda ayisekhaya kwakhe. Ayiphenduka indoda kulowo muzi ahlala kuwo.
Haleluya. Abangani bakhe bamkhohlisa bathi mina ngitshelile nje ngitshelile msonboy ngitshela ngisho kahle. Mhlawumbe uyakhohlisa njani? Khohlisa wena. Hamba uyobeletha ngale. Haleluya. Uyathoba mfazi okholwayo. Uyathoba. Haleluya. Uyathi indoda ihlala indoda ukuthi yakho. Amen. Engaboni. Angeke abekho. Indoda ihlala nje indoda. Emsinyeza abantu abami. Ihlala nje indoda. Ukuthi umfundisi iyakholwa iyathandaza ngikuqa kanye nikhale nyembezi mayivuka lapho indoda. Ayishintshe. Awunali iswi uthi ngibhekeleze nala wena unesikhathi sakho uthobe baba yazi ukuthandeka ngithothela nkuzibala la awuhlale kunyeke ngehlahla nehlalo eshonela othi sehle hawu baba nina fuyeka lento kubiza amadoda ubaba kasibani bani ubaba boy ubaba lakhe ubaba wakho baba khona uzofunda lezi ngane ngakaqalisa ukhala baba yabo mhlawumbe bizwa lelo gama ngamukela uJesu wangithi ngithatha lokho ngibuyisele ngalo. Haleluya. Ngithi kodwa baba yikho ubaba thoba uthoba uyinike isikhathi cha baba ngimzwile ubaba ethi kodwa kunjani baba kanti kunjani cha baba kuno 1 no 2 no 3 ukuqala tuzoke sofuhlele sofeni kuno 1 no 2 yosizwe isandla sakhe hlala la ku hawu nkosikazi ngiyaxolisa ngikhulume kabi. Haleluya. Ngiyeke futhi amalanabi kakhulukazi noma khona usukhona okay sekukhona kakhulu hele kamyeke mnike into zakhe thoba awuthobe umuntu osifazana thoba sinamajifosa amaningi akakumbona amadoda akhona athele kanzima. Haleluya. Afike sekhaya uthanga nedoda usuyidlalela uyiswe kahle indoda uyesu uthi hey ihlele emnikweni ihlele nopelepele yababa. Hawu Jesu akaphendula umuntu uphendula ngishinto abangafanele phendula. Angisho nje uqonye nkonqa nomyeni wakho nihlele bemnandi kodwa masethanda ukushuba awunike nje indawo ekhashuba qede aziswe kahle ukuthi ubani leli khaya kuthi uyazi ubona indoda ibona iphosa umnilo hey indoda iphilingana kuwabantu iphume enkosikazi neyithobelana yabo indoda enothothethi kama ngiyandingelela bazalwane ngibonani amen angiyena umuntu okhuluma kakhulu ngizofunda nje izwi ebese ngihlala phansi isuke ezandleni zowesifazane esiphuphuno isilima kanti esuke ezandleni ezifudumele uyizona ubihamba. Haleluya. Uyabona ngineminyaka u69 okay kodwa ingubo zikamkhulu washo mina ayinoyo. Haleluya. Amen. Hayi ngoba ngekho bazowasha ngekho bazoayina. Haleluya. Kodwa ufuna ukuyenza le nkonzo izobe sekuqhiyeni mangivala amehlo aqhubeka bayi angasho ukuthi awuvele bese kufana. Haleluya. Mangihamba endleleni ehlahla nehlalo ngibamba ngesandla manje sambeni mkhulu. Haleluya. Yini ngifundiswa umakoti laba engihleli nabo cha ungasho ukala washo nami ngiwashile futhi mina ngibelethe ngisele nje okokuqala ingane yamasonto amabili hayibo nanga ama-divorce ebandleni likaNkulunkulu. Haleluya. Ama-divorce ebandleni likaNkulunkulu ngendaba abantu besifazane abayisiliba abangalaleli awunayo lokhu zanethu siyabukela
Mbona tuba mmala utalike sifra talike yemala we about to pray them just first them just need supuma pi ya mbona supuma gakudu na gakudu twele na uma we akumbulite njeliwe kodwa nasekhabe be stuma hallelujah na abantu basemzini futhi la ugane khona babazi ukuthi yakhona ababazi ukuthi umakoti ngathi abantu basemzini njengobula awu amen ngithini kanti namhlanje kuthiwa ngezinkonzo angathi namhlanje baphumula abantu basemzini bahlabana inkukhu benza yonke into asikho lesiphoke sonkosikazi kaSibani siyangena ngesonto ntambama kokhala izinja hlatha inkukhu hlatha amafuthe hlatha yonke into sibuza ukuthi afrijini life frijini ngishibha iphathi life ubani oyivulile manje wena usuzobula esontweni bangadla abantu yakhonza badla abantu ekhaya haleluya bamukele ngeke vele abanye bakuthande azange sothanda ukuthina emzini uyahlala wena haleluya kutabami niyahlala nini haleluya izofika indoda kushiya phakathi kwakho sisi no tata wabo no anti ikuthi zwayi gibeli phasi eThekwini usalulekelo zikhethi uthi yale uzoqhumuhleka emva kwakho awulazi ukuqhubeka haleluya uthi yabuya ngipapa kusamazi kami sitshekile uyasibeka asukume nje sisi athathe indishi asipoze sonke asithele sonke ipapa kusamazi intombazane enye ulande esinye futhi ikhanda lihlungu yenze mntaka baba lenkonzo azabuye uJesu kuzokushintsha bona ukuthi yakholwa lo muntu kushintsha bona ukuthi hey nyekeni manje nyekeni uyakholwa lo uyakholwa hey ake ngishebele kancane nangimfishane ngiyinto emfishane intombazane emfishane eneqhiya ngathi ngase ngithathwe insizwa yayinde okay ngiyathelela phezulu athi mama zala we ingane yami Nkosi yami sizonde kangaka yini yona kanti usho umuntu ozongcwaba yena ozomenzela yonke into ozomgeza segula ozomphatha kahle amwashele amenzele konke haleluya ayibonge Inkosi ngathi kubisiwe ahlala kuleli khaya ibonge Inkosi hey mthatha wethu namhlanje ngikhotha phansi basemzini akayenzi into enjengelana hawu sisi wathi yini ngavesa uJesu kuye ukuthi ngiyakholwa hayi ngoba kwabuhlungu bantu abami angimcindezeli hayi uthi abuhlungu thola umama bestrong abaqinile ozokhuluma naye ungakhulumi nontanga yena abazokushaya wena lo ntanga yena vele ufunda naye umuntu ukhula naye awukhahlele lentombazane wena ingahlaleli kuwe usinyomfile kuJesu lesophinda bonakale haleluya awukubona salukaze sumakhelwane esashiwa zingane hlala sodwa hlala nasemnyango hlasilungusile uma kodwa kuyakubheka uphumula ngaphandle sawubona gogo njani anginawo namazi mntanami thatha amazi khwele thatha ingubo uwashonele salukazi esizofakaza nawe kusasa ayibonge Inkosi amehlo kamakoti awuqalaze haleluya ingakho nje mina uma kukhulu umuntu ngiyothandaza emzini womuntu bakhona intwana ngiphethe hlebele ingane zami ngeke siyokhuleka impela sikhuluma ngoJesu yonke into muhle uJesu kodwa akubekhona into esothi basiphuma sithi ake nimthengele noma mahini haleluya ilento ke iphume endodeni iphuma kumuntu osifazane kuyinkosi hlaniphile indoda yazi ukuthi yasiyothandaza phuma indoda ihambele kodwa ubusuphuleka kancane besitela baba ukuthi sithi fahlele
sishiye phela la athenge lona umuntu bona kufika abazalwane bakhe mhlawumbe siphethe nangezandla ivangeli lethu liyabiza abazalwane liyabiza kulona nokukhuleka kuphela mhlawumbe siphethe nangezandla sihamba siphethe sofa sishiye thothi kufika amakhono alo sesiyasha namhlanje fika qoba fula thanda zaphethe umphethe abheka phezulu kodwa still mshiye njalo ubani ozokwenza leyo nto umuntu wasifazane ohlakaniphile lishizwi lithi uyakha haleluya eyangakumbi masefikele uJesu kanti ngisufakazi ubuzima kabazalwane shilo umuntu opelisalukazi indaba yakho iyayona umzali mfakazi uthi ufike kathatha umuntu hayi akekho lo mzali bazalwane kuyena wala waseGoli waseGoli akuyena wala cha akuyena futhi nala akekho uvuka kuseni uhamba ayibonga Nkosi ezofa etshela umehlonti thina sakubulala indoda yakho Helibonela uvangeli lelo wena ungenza njani ngaphuthukasa inkaba uthi singaphi inkaba ziphi inkaba la ingakhona mina ngizala kwamaphumulo khona imizi yaziwayo nje laba bafika baphuke yonke into baphila ngegazi imizi yaziwayo imizi yegazi omunye kulezi nsuku sonke kugwetshwa nje kudileka thela inqwaba khona lapha ejele khona amabhizinisi futhi amabhizinisi akahamba ngempela injani yehlenyuka edakamizwa khambajele khambaba iphuma kanjani ejele umuntu oboshweyo awu sisize umkhalazi bona ke size baba isiboshwa sinebhizinisi siboshwa lo muntu ejele kodwa ibhizinisi liyaqhubeka kodwa ibhizinisi uqhubela flow ingane zakhe ihamba kahle funde ekoleni ephezulu awu sebenza umkhalazi bona ke haleluya ungayithini ungayiswa wena leyo nto ungayithini ungayiswa ngomtshalo emehlweni wadonsa kanzima uthi umuntu omthanda wahambisa obani kodwa leli vangeli lase-international lithi mxolele hayibo mxolele seshilo mxolele awuqondi ngoba kumnandi awuqondi ngoba kukuhle awuqondi ngoba uthanda kodwa ufakwa imfihlo akwazi ukuthandaza ukushinto la yabo makhulitela akuyeka matholeni uthi uyayathi uNkulunkulu khipha lento uthi uyayathi uNkulunkulu khipha uthi uyayathi khipha haleluya uthi bayethe khipha kumzalwane mzalwane mara nganta baba hey mara unakela angikwazi ukuqhubeka nenkonzo ayibonga Inkosi ngoba kunemfihlo eshiwo umvangeli izolo wathi kunemfihlo efihlo kithi asiyatshela nomkhokha nje senzeni kodwa lemfihlo ikhuluma yona haleluya uthi phakathi imali kumnandi nje badla lo 200 hayi ngizobona namsukwenzani athi moya ngidolo bonile kulowo muzi akudliwe toy hayi ngeke phathi imali yami mina ngihambisa ingane zakhe akumina ngenzani kholoza uqeda uthinya athi moya ngidolo bonile suku umshone khona wenzokwenza ayikubuya lapha kumnandi ngoba ulalela imfihlo ayibona Inkosi imfihlo bangcwele imfihlo akuyona into elula leyo awenzi izinto ngokuyithanda kodwa wenza izinto uzuthi lele Nkosi haleluya kodwa uphethe imali ngelila 150 enkonzweni hayikhanya ngiyasisa ukuthi hayi nominyanga ngishela nje kodwa ngikahle ayibonga Inkosi kwasokuyakhuleka kuthiwa siyokhuleka emzini kushoniwe kuwo masingena kulo muzi abalise umama lo muzi wahanayo kushinto start sokugibela athi moya ngalo 100 ushiyile ngithi kanjani manje shiya kuyakhonzwa abantu mina kuyaliwa shiya sondele kuyimfana izandla mntaka baba sale no 50 rand
mangidonsa entabeni kukuhle mbona umzala oqhukayo uyofika linda yakhona mnikele 50 nogibela mzalwane iningi inkonzo esikhethayo thina ukoloze nemali thina ilahlekile uyazi ulandani kule mali khona into oyilandayo haleluya bathakeni imishelelo usibanibani amisikhumba gibele mi ngahamba sengivathazeni yabonga nkosi ngiyazi ukuthula enhliziyweni mangiyiza naye ingane ngilindile gogo ngithunywe kuwo hawu ngidumele yini ngane engibambisile itshafu ngathi uyabona wena silima njalo uhlala ubamba into zethu ukuba ngidelekile nayo yonke le mali ngaba ngiyitholi manje uNkulunkulu bethe izinto khona into eyivulayo nengubo uqobo lwayo ikhiphe lengubo ikhiphe umoya ngcwele ukuthi wa-drop athi umoya ngcwele nayinike usibona ikhiphe khipha nikeze hala ulengubo yami nami ngisayithanda kodwa mangigqokile nami ngiyezwa ngiyadadlaza ngempela futhi ngiswa kahle ukuthi hayi ikhona athi umoya ngcwele nika usibona ikhiphe ulanda ezinye ingubo khona ingubo oyilandayo goloze uthi omunye umzala lifakazi wafika eThekwini wanikela ngemali esitokofela u-6,000 engakaze unikele ebandleni wakhipha 60,000 abadlali phela labo abadlali moyeni umuntu onemfihlo yikho mina bayinkonzo zabangidlaleli kuzo ngidlaleli ngazi nekhamera ingithola lapho ingithola kuleyo ndawo ngifunani lapho ngoba yikhiso kaNkulunkulu ozoliswa kuzophula kuzokuthi jaki abuye umzalwane 6,000 twayi into enkulu izobahlela wagcina ikhokhela imali kanzima haleluya asigcineni imfihlo sengiqhina bazalwane ngiyafana sengiqhina bazalwane wesifazane uhlaniphile uyathandaza thandaza omakhelwana baze bathi ungasathandaza kodwa washo naphi lo ethandaza bawazi umthandazo ekhaya ukuthi ulela khaya lomthandazo ngibenike ngutshela kusuku ngo-12 haleluya ngesikhathi ushwizo basemkhathini baye ngibenike nawushwizo uthi ngegama likaJesu uhlonyele nawe musulala nje kuse khona umuntu wesifazane khona into efihlile lele kuze awufundi lezwi ngafunda enye into ngelilanga uthi uba umuphaphama ungacabanga ukuthi hey konje khona inhlava embili kabhontshisi lapha khona ila isincane inkomishi shiya yonke loo nto bunkosi uthini uNkulunkulu uthini simarade kimi vula iBhayibheli akhuluma uNkulunkulu ebusuku bebesabalele bonke abantu khulume nawe uNkulunkulu bavuka kuseni uhlabalele halibongwe kuthiwa yini wini lotho yini athi uhleli nobaba ebusuku uhleli nobaba wena uyakhumbula sekufanele ungenekisa into konjele mpuphu inkomsho yodwa uthi yagoqoza phezulu ebhodweni haleluya injalo-ke imfihlo abantu abami simbamba yonke into thina abantu besifazane uyazi ma njengoba ngingekho ekhaya mama sikufika busuku ngomsombuluko sengihamba bakhala wanekhongo uhamba njalo kanti bona zonke iy'nsuku bagcwala imigwaqo mase kuhamba mina kuyakhalwa ngoba kuyaziwa ukuthi uzosengisikile ngenjani la haleluya ayibonge inkosi khona thina begqoka umuntu agqoka umuntu agqoka khathi athi ubone sebelokhu bebeba ngapha emaceleni ebhastini haleluya mhlangile nginesikhathi ngisho kahle ngihlala empopini ngayifakela mina lempompi ngisasebenza ngafaka umpompi ethu uzonyana ngafaka lempompi ngihlale phansi ngithathele ngifake emanzini obani lapho ngisitole ubrush akhala abanye hawu gogo ngisibona ubrush wo shaya ngisineke mase kweneka ocingweni
kitandani, ngiwashele izigedamas amarobo